Onaleni Nameduphi oneminyaka eyi-18 ubudala uphuma ekhaya ngehora lesine ekseni aye esikoleni eGa Rankuwa. Kungamakhilomitha ayi-10 ukusuka ekhaya kubo aye esikoleni, kanti nendlela ahamba kuyo inamahlathi okucasha kuwo izigilamkhuba. Sihamba ibanga elide ukuze sifike esikoleni. Sihamba sidlule amahlathi, ngesinye isikhathi kulamahlathi kuhlala izigebengu ezisibamba inkunzi. Muva nje sidlwengule enye intombazane. Kunzima nakubazali ukuba betholele izingane zabo izimoto zokuya ezikoleni njengoba iningi labo lingasebenzi. Arebereki rekera tšhelete ya bana ya grante. Asisebenzi, siziphilisa ngesibonelelo sikahulumeni. Njengoba ngiholela izingane ezintathu, kumele ngikhiphe imali yokukhokhela imoto yalo ongumagcina ngoba usemncane, nakhona imoto imshiya esibhedlela bese eyaqhubeka ngezinyawo azafika esikoleni. Ngokwemigomo kahulumeni, iziphathimandla zomnyango wezemfundo kumele zihlinzeke abafundi abahamba amabanga angaphezu kwamakhilomitha 3 ngezithuthi. We have already started the process to identify and the verification process of all the learners affected, because we need to make sure that we follow policy. Abazali banxusa umnyango wezemfundo ukuba usheshe ulisukumele lolu daba.